No, sikubingelele sikwamukele. Kama uPastor Winiki sivakashele la umelaphi wendabuko osemkantshubovu. Ncane mumbheka kodwa ke emsebenzini okwelapha usenesikhathi impela ewenza usho ukuthi usemkantshubovu. Namhla sithi ke asikhulume naye la athi ucacisa ngamanye amakhambi esintu anawo lapha iwashwa nazo ekwazi ukuthi zikwelekelele kakhulu uma umuntu ikakhulu umuntu izinto zakho ezingahambi kahle. Kodwa nje ukuze ukuthi uphetheni lemkhiqizo leningakusiza kanjani asibele siqonde kena dokotela. No, siyaphila kwintokozo ukuthi uyaphila. Siyaphila nathi. Ngiyabona la ukuthi kunemkhiqizo obhizi ngayo la. Ngifuna ukuthi sibheke ukuthi mhlawumbe ingabasiza kanjani abantu, mhlawumbe ngamunye usho lona umkhiqizo osebenzayo futhi osiza kanje ngokweyinkinga zabantu yabo. Okay. Cha engakusho nje ngabantu abakhona emakhaya ngiyabukela ukuthi uNkulunkulu ababusise. Lana msakazo ngiphethe izinto ezahlukahlukene. Uma ngachazela nje ngiphethe isigezo. Isigezo isindlela engisikhanda ngayo ngikhandela ukuthi noma kuthiwa uke waba namathunzi wakwazi umuntu noma ushona umuntu noma waphuma isisu noma namabhadi uyakhona ukugeza ngako nokufaka amanzi mhlawumbe amathathu kodwa akungendlula emalangeni awu5 lokho ngoba isipuni ugeza uzokwazi ukuphumela into osuke uhamba nayo esuke ihlele kuphi emzimbeni wakho amathunzi athiki. Yes, so kuyamsiza kakhulu umuntu nje nokuthi umuntu kanjani akukhethe ibala lamuntu. Sibuye ningazi ukuthi ngiqhubeke futhi no sibuye sibe nogowano sicethu. So ukwakizo kukhona uthola khona ukuthi mhlawumbe umuntu uyalunya emzimbeni uyaphuma lima ephefumula abantu abamthandisisi, so uyakhanda ispoon asifake emanzini abilayo bese uyangeyaso uyafutha. Indlela engikhande ngayo because kumele uzosikhipha kumunya lento la kungene kona liphumela kuli right lona indlela engilikhande ngakhona. Abuthola mhlawumbe abanye banenkinga ebusolishwe ukuphabalana besilisa omnye osimama uma yabona ukuphambana yabona, so lokhu bese kuyasixosha ivila lesilwane ngale ndlela ekukhande ngayo, so uyafutha ukugeze ngako ukukhulumise. Sibuye siqhubeke mphathi wami sibe noLocksmith owenhlanhla. Ufaka imali akathi ngaka 200 noma 1 rand. Uyothela emanzini ugeze ngawo ufuthe ngawo ukwenza ukuthi ube negazi noma umuntu athi yakubheka akujabulele usho belumba akujabulele. Nokuthi umuntu odlala emadayisi noma la uhamba kwenza ukuthi into zakhe eziningi zivule uthandeke ube negazi ube nenhlanhla uLocksmith loyo into eziningi ezivule azenze mara ngiyayithi kubantu uma basemalangeni into zami bangayisebenzisi akusho ukuthi basoba nedemon mara bahloniphe lawo malanga athile for bona baqede bese ke baqhubeka nazo. uLocksmith uyasebenza kakhulu manje kuthiwa maybe uyasebenza mhlawumbe uvuse emsebenzini uthi ekhathi emanzini vele ncibilike nje misakhe lezi zinto zemejiso bangayikhokha abantu beyiyekela khona phakathi. Yes baba. So siqhubeka sibe nokunye engikwakhile bathi i-red card. Red card le ilwa nemimoya nabantu abakuthatha kokhothi umuntu nethandana naye. Uthola ukuthi omunye eceleni ufuna ngabe nihlukana uyabona, so lokhu kulwa nalento lephinde futhi kulwa nabathakathi abacabangela ukuthi bangaphumeleli lokhu ufike kuvimbe yonke into. Wonke abantu abahlangene ngayo kuyabahlakaza kuphinde futhi kulwe nento eyiphonswa kuwena ngoba ikhondlela ukukhande ngayo ukuthi kukhona lokubisela emva masinyane kulwe nabantu bafuna ukukhuluma igama lakho kabi kugcina bayibona abacabana khona kodwa. And lokho angifuni ukuthi ngeyingane encane cause ngaso bese kwenzeka enye into engayithendisisi kahle kodwa nje wona akubulalani futhi akwenze lutho kodwa ke umuntu kamphindisele emuva. Yes baba. Kusho ukuthi ngathi nje kusetshenziswa umuntu osemdadla nempela. Yeah, nomuntu ayibona cha uyazi bangigadla nje impela futhi ngiyabuthi bangigadla. Bese siyakwazi afuthe ngako ageza ngako akhulule. Yonke into enzeka kimi mayibile kumnikazi wayo. Kuthiwa i-red card. Red card hlakazi xosha lemimoya nje kuyifaka i-red card emoya kuyifaka i-red card abantu abakumeka bakhuluma kabi abakuloyayo izitha zakho red card usaluwena. Inkosi siyabonga. Asiya. So siqhubeka sibuye sibe novula indlela. Izindlela ezivalekile ezihlukahlukene kaningi. Ngaba sothandweni, ngaba semsebenzini, ngaba semalini,
Mama senteni ukuthi ufuna kwakho umuzi akuvuleki lutho noma ubhizinisi izinto zakho ezesinto isebenzisa bagcina avika ngalutho so uvula indlela kahle ushudlana isithi nje umuntu ovaliwe mafika isimo senhlanhla yakhe sivaliwe isimo sempumelelo sivaliwe uma thola uvula indlela lapho konke kuyakhanya ngendlela engukhandeka khona isibasho esinamandla kakhulu silwa nayo yonke into but sivula izindlela uzwe kahle ngoba abanye abantu besebenza ukuthi lento ifike yenze konke kanye no lokhu mase kusebenzile lokho kwesicitho ufike lokho bese kuyayivula le ndlela okay yes sibuye sibe nothandeka uthandeka wakhelwe nje ukuthi ube negazi uthandeke into zakho uyabona ngiwakhe ngendlela kuphosa kufanele uSmith manje ukubuka akusafanani namakhamba athile lapha phakathi esakahlanganisiwe uyafutha ngako uphalaze futhi nakhona uzokwazi abantu bakuthande nje abantu bake bakhulumela ngawo ube nje umuntu othandekayo noma kukhuluma ngawo ukhumbule ukuthi awukho bakukhumbula abantu ungangeke khona sekukhohlakela ngawo sekuphela futhi ngako thandeka ke lo so sibuyela bese siba nani ke namali ivulekile ukhona ukuthi imali ingakuthandi emsakazi noma thola kukhona okwenziwa okufaka imali phakathi kodwa nje welela igama lingaveli ngoba sekukhulunywa ngani ngemali imali nje kuyi ngakuthandi noma thola ngiyacabanga ngibanye into ngapha ngifitela ndiyami noma thola ukuthi uma sithola bamba leshintsho kuya kwenzeki lo so uma kwathi imali ivulekile le mali iba khona iyahlala kuhlanganisiwe lokho unemsakazi indlela engikuhlanganise ngayo indlela eyenza ukuthi okwemali akusuka kothando specific nje imali thinta nje makuthinta imali ngakho nje ngemali la imali kuyezizela imali akwazi ukuthi uma ukuthi uyasebenza nje usenza mhlawumbe ehotel abakuthiphe nje umuntu kumele ezothenga vela keep the change keep the change exactly ushapholile manje nomuntu athi uyakushintshela agcine sekushintshela extra futhi kwesinye isikhathi mothengile iyona ke isikhuluma uma livulekile uyafutha ugeze uphalaze yena impela so bese ngibuya ngiba namazi angithi ngimuntu ongena esizibeni empophomeni okhuleka uthanda umuntu okhwela kakhulu emanzini into vele unalamandla semanzini so bese sengikhala amanzi ke ngikwazi ukuthi ngenzele abantu bawaphuze esafika wa8 Samuel lapho ufike khona amanzi abe maningi khona awaphuza keze ngafutha ngakenze noma ngabe yini amanzi empophoma awafani amanzi edamu amanzi apha empompini nalanka awafani bese ayehluka kodwa konke kuthiwa yini namanzi so ngiyathi umbulelo khona ekhaya uma wathengile afake imali akathi ka1 rand ngoba nami ngifike nginikele le mali kube ihlala kazayikhiphe imali phakathi 1 rand la uyakwazi ukuthi nje ichele ngawo lani efuthe ngawo ufuna ukuvula ukhuphula isithunywa uthi nje qo afuthe athi qo ageze Nkosi athi qo achele Nkosi yami konke kuhambe kahle noma kanjani so sibuye ke la sesiya emaphetheni akubese kuba nentambo intambo le uyayishikisha iCruise ngibona kabantu sengifile izitha ufuna umsebenzi ngifuna inhlanhla uyibekela kuwe ekhaya langakwakho izokusiza lena ntambo uyikhulumise lena ntambo iyayicisha futhi nemoya emibi uma sengikhulekele ngayinikeza amandla bese ke sekuba kwenza into ukuthi uvikeleke kuzo imela into ethile imimoya ethile empilweni yakho imvula yakuvaliwe ngamagazi ngasho futhi nakanjani lena ntambo iyamsiza umuntu kakhulu ngayibeka nasemotweni yakho singasho sithi ngamanye amazwi abanye bayibiza ngolinda wezitha isuke ilinde yonke into ethiyaza yona imile lapha i-security guard Nkosi yabona futhi mawufaka nisofaka unogada nje ngoba unogada nje emzimbeni unogada 24/7 kodwa unogada ebusuku ugada emini ugada ngesande ugada ngomsomo 24/7 Nkosi yami sibe nempepho kunabantu abashisa impepho bona ingabasebenzeli kanjani impepho ayifani njengoba uyibona le impepho yiningi impepho la yehlukene imexiwe le impepho niyemfula nentaba niyasemadwaleni ini so lena impepho moyishisile iyakwazi le mimoya ihlanganisa uyabona ngoba umuntu kulomuntu othi unezibongo ezithu sababonga nesamama wakhe akhohle ukuthi kusekukhona eshoda izibongo esakhokho wangale khabo mama esakhokho wangale khali so lena iyakhonta moyishisile uyitshele ukuthi ngifisa kwenzeka 1 2 3 kodwa ngicela mina bonke abangasekho emhlabeni sekhoma nasekhaya kithi kulunge izinto manje ke umsakazi ayifikisa le khona abantu abaningi bathi izinto abanye azibasebenzele kufanele umuntu obe nemali
masanemali wakukhokha ikhala kubo bese kumosheka yonke into asikho isihlahla esithela kamnandi amapentshisi amnandi mama oil amnandi uma ngabe impande zingasamunyi kahle amanzi mase kukhona impande zingasamunyi kahle kuzoba nenkinga esihlahleni so ungahamba uhlela eAmerica kanti bomuntu ophatha imali mase eAmerica imali besimali ziyakahle bese kubanza ukuthi wena umuntu othakathiwe kanti uyithakathe wena ngelahla ini ikhala kini msakazi no kuzobe lisema kakhulu abantu befuna lezi zinto abakuthinte dokotela abanye abafuna lento ezimsakazi abangithinte inombolo yami ethi 0715292117 so uyakwazi ukuyibhosa umuntu vele ufakele ephepha umfakele lapha ePostnet umfakele ayizifike kuyi ngikhuluma nje kunabantu abalapha abajabule kakhulu zefika bo UK naseBotswana naseZimbabwe lapho zefika mangifaka eposini ngikufake track number kwakho nje wena unike inombolo yakho unginike ama details akho umabhale mina ezikungisendele lokho ngiphuthuma eposini siyakufakela ngihlom track number siyovanga usekufike ukuthi insebenzo yami ikuphatha njani kodwa ngiyathembisa ukuthi ngeke kushindele futhi ngizikulahle no semakhulu injalo besikhona la nomthandazi uDlamini uwalapha na eMpumalanga kwisifundazwe eMpumalanga iPitfretive laqhamuka khona kodwa ula eDeep Sloot la khona is it Deep Sloot Deep Professor wethu so ila khona la sebenzela khona futhi unesigosho unegodlo le eMpumalanga phela benesigodlo la eGauteng la kunamalanga asebenza ngawo so kodwa ke umfonela uyokwazi ukuthola ukuthi ukuphi uye ngakhona umeka ngaphi yokuthetha ungaphi uzela mawuthi la Gauteng siyabonga osebusisa